izinqwele zabathanda ngamaskandi Philasana ubhale ipost lapha ukuthi izinqwele ngiyacela noma ngabe yini enizoyizwa kule album yalomfana ningayifaki inhlabathi ephalishin. Jabulisi neNkosi Zondi uthi sekunjalo album release date 1 August itholakala ezitolo za online music lo ama-digital. So sekudayiswa online manje le ndawo yokuthenga i-CD physical ayisekho. Into Faso TV le sibheka indaba kaJabulisi siphinde sikhulume nabanye-ke abazovela ke njengamanje masiqhubeka nalolu daba. I-album yakhe yaphuma nge-1 August abantu bayilindele. Kuphinde kube ubani uLimit nalo ukhiphe isingle laphana ehamba nentokazi Nkosazana Daughter ithi Mahala igama lelo single leyo. Leyo ngoma leyo iqale kancane niyazi-ke abantu basheshe bekhulumeke hey wara awuthi uyahamba uyo-check isi more than 151,000 iphuma nge-25 leyo single leyo ihleli lapha ku-number 13 kuma-charts for trending music. Aphinda futhi ingoma enogatsheni ethi Sweet My Dululo eyakhe wani uLimit nalo ina 84,000. The time ubuka le video ke ama-views azobe seshintshile the time nje le video idlala. Masiqhubeka sibheka ukuthi uLimit yini futhi ayenzile this year 21 sika March 2025 wa-release ingoma emnandi kakhulu lapha ethi uvume kanjani. More than 75,000 noma likes ina 6,152,533 ama-views lapha ku-YouTube. Niyabona ukuthi usebenza kanjani uLimit uyayimisela lensizwa and umculo uyawukhipha bakithi simbongele. Ebese kuba yiphi intokazi-ke uThandeka Hadebe i-album yakhe izophuma nge-1 August 2025. Intokazi lena ezahle kakhulu bafowethu iyacula le ntokazi siyibongele ngokuthi iy'dalwa zayo uNkulunkulu lapho ethandaza khona bebhiliva khona kukhanye ifikile ngampela bafowethu. Into ezi-stage angifuni ukukhohlisa uzobhema ukholwe. Abanye abantu impela bazoshintsha indlela umaskandi ohamba ngakhona. Sibonga abakubo lapho eqala nje khona ethi uyazama ukucula kungalungi kuze kufike kube namhlanje siyabona manje ukuthi khona kwenzakalayo. Sithembe ukuthi ikhampani akuyo imanager mphethe yonke into yakhe iqondile angeke akhali kusasa ukuthi into ukuthi siyashoda ngoba asifuni ukubona izinto ezinjengalezo. So naye-ke uyadropha-ke nge-1 August 2025 i-album leyo bakithi. I-album ayikhiphile naye agcine nje ukuba naye yenza kahle kakhulu online. Cha bekuyilokho ingane zakwethu bese sokuvaza njengamanje akukuningi kakhulu yibo nje oLimit abakhiphile amasingle ambalwa ezahle kakhulu azophinde futhi eshaya ama-million yokuthi kuphela 2 weeks yoba muhle kakhulu lo msebenzi. So injalo-ke nomjolisi uzofika-ke nge-1 sika August abantu benze sure ukuthi bayibheke lo album le. Sibonge ithuba.